Umxhosa kalokhu uyakwazi ukujonga jonga mina uzasazi nje noma usowathetha isiZulu hayi ngiyasazi engisikhohle kodwa sengena esiZulwini kakhulu manje uzuhlala isikhathi kanjani khona la eThekwini la sengino 2 years ngifike last year ngoAugust ufikele emgaqweni vele ufikele kubaba we time yebo ngamshiya ngesimo sokuthi ke ngabona ukuthi indaba baba makazwana nokubhema nokuphuza mina ngiyabhema yaphuza ubusuvela usewungeni noma ubusayibhemela nje lezi zinto ezilula ngizayibhemela ogwayini einsango nje hey manje sengene kuma drugs hayi manje usungene emfuleni manje emfuleni straight ohambayo uyantanta ubhekile kunzima lokubuyela emuva ngoba ngithatha ukubheka anginawo namandla ukuthi mhlawumbe ngathola umuntu ozongisiza ngikwazi ukuphuma kulento kunzima ndona kulento kakhulu ngoba ungaba ungayibhemile uyagula uma ungabe uyibhemile uba right shutho always kumele nje lokuphantela yona sonke isikhathi ubusuku nemini awulali ungabhemile akumele uvuke ubheme futhi kumele uvuke ubheme mawuvuka ekseni kufuneka yona uma ngabe uzolala kufuneka yona yabona nje ingumsebenzi ngoba iya bulala nokubulala ke ngabe uzohlala ungayibhemile amathumba akho ayabona arrost ingozi kakhulu kufuneka uphile nje ngama-parish nani ukuze uzosizakala ingozi walinyazwa yini la eduze kwazo ngashaywa ethaveni ulinxela kalokhu ngiyanxila ngawuthi ngiyabhema ngiyaphuma bakushaya wenzeni shuthi ngifike ethaveni kuyaphuza yabo labantu abaphuzayo abantu engijwayele ukuphuza nabo mina ngijwayele ukuthi ngifike ngivusa ibhiya ngiphuze ngihlale phansi bayazi nami nginemali ngiyathenga sihlanganise siphuzele shu namhlanje ngifike ngebhadi ke engathenganga yena mjide ngimazi ibhiya phambi kwakhe ngifike ngivusa ibhiya ngiyiphuze bese ngiyabingelela babomba kanjani ngenza isitayile engisijwayele wabuze lo mfana ebowenzani ngithi yabo ngiyaphuza bangiharaza bathi angithuke ujwayela kabi uthatha utshwala bethu yasidelela wena ngane yabo ngavele ngazobamba lo ngiphuza ukuthi uwe sokhuluma kanje ngoba ngidakwe nokudakwa ngithi uwe okhuluma kanje uma unemali yabo ngamshaya kwavele wasukuma intombi yakhe yacosha ibhodle le bhiya lesiphuza shaya ngayo lapha phakathi wamehlo nje ave ngadabuka la ngaphuma igazi ubuso bonke nje babugcwele igazi sengiyaxoshwa ke thaveni nomnikazi wethaveni bangishana ngemvubu bangigibisela ngamabhodle phuma uhambela ngenjalo ngahamba ngayendlini ngifike ekhaya bangibhombisa kakhulu thoya waqalile le itori zakho zokudakwa nani manje wami senza yonke lemkhuba ebhedayo ama-truck bese ngiwabhema ke lapho sengasalala ekhaya baba mhlezi hambe ngikhangela baba omkhulu hlezi hambe ngikhangela ngibaleka nami ngihambe ngicasha ngihlala ezindlini ezingenabantu ngibhema ama-drugs strong ngathi kunabantu abangifuna abafuna ungibulala ama-trauma nje into engekho hambe ngiyoshona leyo Skomplaas la emzini esefemini baba amadla ngifikela khona indawo yohlala khona ngasengibhema lama-drugs bangitshela ukuthi baba kuyakufuna ndombe kukhangele kufuna yonke indawo ustressekile indaba yakho ngoba ngiyabafihlela and babona uhlezi ngifike ngikhipha amehlo amakhulu ngenze njani ngathi hayi lutho babona ukuthi ayikhonto seyiqalile asengibhema ke lapho hayi egoli ngamboleka izimali zomashonisa ngoba sengisebenza ngibolekela i-truck le uke wahlala eGoli bengisegoli ubusebenza phi usebenzani bengisebenza emayini ndoda ubumba igolide straight bengila isurface ngaphezulu kwaSibanye still water le bathini Marikana la wabulawa khona abantu la kusebenza khona baba wami ngile ne-ID ne-card ngihola inyanga nenyanga amasho ama-drugs aphela umsebenzi wabe sengiboleka izimali komashonisa obaba abadala ngiboleka izimali ngikoma 700 800 izale imali zamenye imali yami ngiyobhadala buya i-ID ngoba i-ID namanje angisena nje indaba zikolodo ngasena i-ID uyazi uma ungaxoxela umuntu ongenaso isithombe sokuthi isidakamizwa ziphambana kanjani nomsebenzi because umsebenzi wona okunika imali ukuthi ukwazi ugcina uthenga idakamizwa
kwenzeka kanjani ukuthi kugcina kushayisana ungena kanjani emsebenzini okokuqala mawuqala usebenza ubuhola malini ugcina ikhula kanjani into yakhe eyidakamizwa khona la emsebenzini ngaphakathi into eyidakamizwa yona bhodi angaze ibe kanjani nendlela iyibuza ngayo kodwa ayiholeli ibuyisele emuva ngoba imali uyispenda kuzo and mawuqeda nje uba mnandi ujabule ube ngale ndlela ofuna ukuba ngayo mase siphelile sekumele futhi ubuye usebenza yabona nje ukuthi udlala ngemali yabo ngoba egcineni ngagcina nami sengibona ukuthi yabona manje ayisekho into engisebenzayo ngoba nasemsebenzini ngiyalova bangiholile mhlawumbe impela nyanga uzohlala 3 weeks ngingasayi 1 week 2 weeks ngingasayi emsebenzini ngizogqika kwenye ivesi ngikhuluma amanga ukuthi bengigula lapho ngishaya iChristile nabangani bami imali nje ngidlala ngayo yabo babhenyiswa yimina ngoba phela ngiyasebenza bona abasebenzi bayaphanda mina ngisebenza straight umsebenzi kahulumeni yabo nje nabo yibo abangifundisa indawo zikamashonisa ukuthi uboleke imali laphana ngoba nabo bayabona beyilehle zinemali plus iyayithemba ukuthi hayi maye ngabe sihamba nayo hayi siyabhema ama-drugs waqalela eRustenburg wabhema kahle kahle la bengikhona hayi ngaposwa emakhaya kwathi mangibuye ubuhola malini ngihola i-1.5 ngenyanga ufaka ubani emayini ufakwa ubaba omkhulu ngifuna ukubuka lento yokuthi umsebenzi ojulukele nomsebenzi ongawujulukelanga akufani awufani kunabantu abaningi abafisa ukuthola imisebenzi kodwa bangenabo babamkhulu babo abangabafaka emsebenzini yebo wena waba nenhlahla wathola ubaba omkhulu akufaka emsebenzini kodwa ekugcineni ngoba awukho umjuluko obekhona uthola lo msebenzi yebo ingakho ugcina kuba njengoba kwenzeka njalo ngifuna ke siyibuyisele emuva yebo ukhulelephi ubani igama lakho ukhuliswa ubani ufunde pha amabanga phansi ubumfundi onjani ngikuzwile ukuthi wa drop out yebo kwase kwenze njani uze uyeka isikole uma ungasilandela nje i-background yakho usitshele ngokukhula kwakho ukuthi ukhule kanjani mina ekukhuleni kwami mina igama lami ngoprofessor igama lami waphiwe ifana isibongo kwakanziba mina ngizalwa Eastern Cape la ngizalwa khona ikhaya lami lalikhona abazali bami baye bangifaka esikoleni ko-2009 2005 uqala isikole ngo-2005 kwa-grade R ndafunda ngifundele emakhaya nje uqala wami isikole ngafunda kaze ngofika kwa-grade 6 kodwa nalapho ufika kwami kwa-grade 6 bengishintsha iy'kole endaba yokuhlupha ngiletha abantwana esikolweni hlukumeza nje kancinci yabo jinceyo mem benibona beyandijinca ngathi abeniphume ndigodunga utitshwayo futhi bendiphuma kwezinye isikhathi ndithatha ubhakam ndihambe taka ucingo babuza abanye hayibuyensani ndiyagodunga sendifunda lapho grade 4 the xa ndifika grade 6 sabe ndifundela le eRhawutini eJoburg ndaphuma grade 6 eJoburg ndaphindiswa emakhaya ngoba ndiyahlupha nakhona yabo sengene emkhubeni ubhema insango sengiqala ubhema insango eJoburg ubhema ufundiswa ubani kanjani ukhona umuntu obhema khona ekhaya bengihlala nabafana abasekhaya abawu2 abadala kumina bebebhema ngafika ke nami sengihlela ngibhema kodwa ngingabhemi lokhu ukuthi manje sengijwayelekile kodwa ngifike lapha ngaqinisa ngoba ngiyabona ukuthi eJoburg yabona kunjani eJoburg ugcwele icrowd yabo hayi nami ndangena ekubhemeni ndabhema insango ndasuswa ngabazali eJoburg bathi hayi ngeke kalungi makasiwe emakhaya ngasuka mana benginabo ma-18 17 ngehliswa ngasiwe emakhaya ngafika emakhaya ngayofunela isikole ngomunye usisi udadewabo umamami usisi wami umakazi ongifunela isikole endaweni ekuthiwa kuse-Hillside
ngafika khona ngaqedela ugrade 6 u4 ngifike nalapho kwanzima kakhulu bese ngiganga ke lapho yabo ufuna na iveni ezongigangela esikolweni ngibhema nama drugs ufuna ugrade 6 uhlangana nama drugs uganga wenzani kuphi uganga bekunzisa khona besibambe inkonzo ngoba nami ngizwana nabantu abafunda high school ngonde mncane hayi intanga zami hayi bendizibona ngathi sintwana aba badala ngibona dayi ngona amajidana ahlala nawo vele futhi nyana enhlana abantu badala bagangayo yabo sesiphathana nesibhamu nembese sihamba isikutuza ngasiyeka isikole basenibona ngathi imali I know siyayenza lento futhi nesikole ndisibona ngathi siyanibambezela ngoba nihlezi nisetown yabo abazali lapho baseGauteng hlala ekhaya ndodwa imali ayithunyelwa mama manje ngifonela ngicela imali akasayingena nje ndiyeke isikole tata naye akayingeni utata yena benihleli vele kunzima ukutholana naye ngoba ioledi ebenikwazi ukuthetha nalo baye mama ngicela ungifakele imali enilambile ananto ukutya ngicela mama aninamali mina mfondini yabo ngawuxela tatakho uthi ndifonela tata ifoni ayingeni ndiba sobuza abantu abanenamba zakhe abaniki ndizoyithini lento yabo sendiyekile ukufunda ngoba nasebegxeka lento bandisafundi yabo shuthi usuyiphethe shuthi sendiziphethe mandizibonela athi uma uthi mazibonele vele yabo sile lo hayi ndihambe ke ndiyohlala emizini yasefemelini yabo apho bese ndiqala ukukhula bena bese lapha ku 20 years ngosendihlala emizini yasefemelini ekhaya kutsixiwa kusekho umuntu umama uhlala eGauteng nami sendizenzela nothanda yoba hayi ndinebhongo loba mhlambe ekhaya yakho bantu yabo ndihambe ndisenza yonke into le ndaboshwa 2016 ndayejele umama wami wanibheyila uboshelwana housebreaking awusilandise housebreaking niboshwa phi nibanjwa kanjani nani kade nithatheni ningene kanjani shuthi sasiselukhuzaneni eTam wafika omunye umfethu asitshela ukuthi hey madoda khona umuzi okanje nakanje wendile yabo lapho akunamuntu ogadayo kodwa emini bakhona abantu ngoba kusemalukhuzaneni kusemarumini ama-flats yabo kwala eTam sabe sitani kuthina sibabhizi ngokudayisa into ey'ntshontshiwe vele hayi sihambe siye kulo ndawo leyo safika lapho ungekho umuntu khona ususwa ivasa phandle sangena sashanyela umngani wami nami kuphela sasu-3 years sasu-3 omunye sathi sicela amela ngaphandle asibhekele abantu abahamba ngendlela lo ngaphakathi yena asinankinga naye so wenza nje umsebenzi siyashayela la siyashanyela sibheke nabantu abadlula ukuthi wenzakalani sangena kulo mzi lowo sanginqabeza ifestire sayiphula susa ibhadla ngoba siphethe necrowbar insimbi sathatha lapha safe khona impahla ezintsha amajaketi afana nala amashashane anama-price thatha zonke lezo zinto ney'cathulo wasane wa-laptop thatha nama-empa suitcase saloda saphuma sahamba kanti ukhona umuntu osibonile osaziyo kulaba fethu esihlala nabo asimpimpi ukuthi ugift nobani abatshontshe laphaya sasigijimezwa amandiya sikhangela itawuni yonke shuthi abasitholi bafuna indawo esihlala kuyo bafethu basipimpi basihlala endlini ekanje ekati lomu letawuni sawalandwa lapho sihlele endlini nezimpahla zilapha endlini ansayidayisi asikakayidayisi ezinye sizidayisile ezinye sikakadayisi ngoba sesisuke kanti uba kuthiwa siyakhangelwa etaneni baphethe imikhonto nocelemba nani yabo sihlalela endlini singahamba bafike ekuseni abo 6-7 amaphoyisa angakanani amaphoyisa la phethwe phampu phethwe induku nemvubu amaphoyisa phethe imvubu ngithi ayizoshuba namhlanje azafisa khulukhulu iqiniso ukuthi hayi kunje sitshontshile nazi impahla la qala kwami ukuboshwa-ke lapho sathatha iy'mpahla zalashwa emotweni sawovalelwa eseleni ngiboshwe kamnani nesisebenzi mina ngiyazi ngale nto yobusebenzi into engiyazi yokutshontsha leso sikhathi hayi lapha ngikhulumela yini isisebenzi uma ungachazela ababukeli cause abazazi izindaba zeyisebenzi isisebenzi umuntu onenombolo njengoba lapha ejele kuthiwa khona ama-26 nama-28 ngaboshwa mina nesisebenzi 26 ngabe ngingekazi lutho endaba enombolo efuna ukuthi mangithathe inombolo ngithi hayi ngiyayisaba mina le nto enombolo ngcono ukuntshontsho ngoba inombolo yini ayiyabethisa kakhulu hayi
sangena ejele angithethelela lapha uthi hayi intwana futhi ngidlela abantu abadala kuphela wemi ngedwa omncane angithethe sifuna ungiphatha le insizwa hayi nje into le ndaba okudlala sifuna ngishaya uphetheni wena la hey sorry uphetheni ngisho ukuthi akuphathanga lutho bathi hayi yabona emfana mla ejele asizwani nje nezinhlobo ezifana nawe kanje yabo kumele lokuzana ukuthatha inombolo beyisebenzi ukuze ngene kule nto enombolo nami bangithethe beyisebenzi ngoba yabona izohlela ushawe ejele mfana wabuganga usoloku ungena ungayazi le hayi nyani ndahlala ejele hayi ngaphuma ngesikhathi emva kwesikhathi kanani ngahlala u6 months 6 months u3 months or 6 months nasenibhashile sesibhashile ukujaya lapho ngidlile polisi manje siye court sibuye hayi ngakhishwa ejele uma wami ngaphuma first time ngena ejele ngaphuma ngena house breaking hayi ngaphanye mangimfonela ngicela ukukhuphuka ngeke kuye wangithatha na bese ngasafuna into edibene nami yazangibiza hayi bese zapho umuntu buye emajele uzongibisela ngamacala sengiqala ke ngonami sendifuna ungena kwezinto zobugangster ke ngoyabo ngoba engiyabi lo gangster ngoba sengizengena emagangsters sesihamba ngemoto ngoyabo siganga yabo hayi nyani qhubeka nobutsotsi naphinde naboshwa futhi kuyenyazi breaking ubanjwa kanjani tholakala kanjani nithatheni neba kanjani shoot setavern siyaphuza kahle sasitshontshe amabhodlela etavern yabo so2 singene ngeroofing sika ilokhuzana le roof sisika isikerele samazenge singene ngaphakathi sithatha amabhodlela godins wena 18 kwasani nje yabo clip grift silayishe ku suitcase gcwele sayiqeda nya ibhaka ku empty ngolutho sicela amabhesi yahamba kanti ngosigibela itaxi sihamba sigibela emntwini osazi abuze amadodani yaphi andinuka notshwala nje hayi bamba na ibhodlela bamba nali ibhodlela asinayo imali yokhwela abethatha ibhodlela fata hayi ayikiki abasihambe khokha ngebhodlela wasitaxi masehlika sikhipha amanye amabhodlela zembe zodayisa bendleleni athenga siyadayisa unye tavern sifika sodayisa la mabhodlela lawo kanti lo besigibele kuwe ufonini wade na lamakhungu aphethe amabhodlela kanje yabo abahlali bavele bagibela amatekisi amajidayale yabo cha eza one by one zange zonke ufike oyi1 futhi ufika sesidakwe kakhulu wasetavern sesijava phezulu kwamatafula sala uleki sekumanyelwa thina igirls zigcwele lapha yabo suke zigcwele ibhodlela hayi kanti lapha sicutshiwe njengoba sihleli yabo kwabe kufika lo waselalini selanato ethi sukwathi waphuma athi madoda ndiyabuya wabeza amapolisa fast because into edaba abeza amapolisa kuthiwa sothiswa sibulawe la kule ndawo sikuyo thina siyazi wayilondo thina amajita lapha kona ayafika bahlale nathi asela bayaphuma kanti ayaplan baba nevele sibabambe sibabulale lapha sibathiseni labo bafonela amapolisa fast bayeyizana baba selutyiwa lapha and baby kuthiwa bazobulawa la wafika iveni siyotywe senditiphile mntana mandivuka sendivuswa donswa ngempama manje sithi uyoyithotsha amapolisa besithatha sifake eveni uziqonde sifake esikhenqeni iveni lingenamva uyabona bangeke babalene obubaleka indlela abangayo dakwe kakhulu lapha eveni ungena zowuchova nje uziwela gudugudu bubulele ulele awuphindi uyavuka sendivuswa epolice station sabe sifaka phakathi siseleni hey sangena ibhala bese ndisisebenzi ngigolo zakho lo uhamba hey laphuma ke ngoyithenga ngoku sekuzo lento sendiyekile into zokuganga ndenda yeka ukuganga emveni konto zokuboshwa ndaqala ndazisondeza bazaleni bacela bancede ndikwazi ukuba ndithola umsebenzi ayidibene nayo hayi nyani mama wathi manyuke ndiye le Joburg kuye ndenyuka ne Joburg ndenzele ID ndasuka la utata omkhulu wami hleli ke Rustenburg sahlala ndafunela umsebenzi ndangena emsebenzini ndabe sendibhema ama drugs vele kodwa ekhaya bebendoubt ngoba beningabajambisela kodwa bebenibona impawu ezibandiyatshaya ndangena emsebenzini futhi ngondingena emsebenzini bese ndiyekile ukutshaya drugs ngoba bese ndizibomba namala nanto akho nto ndizonditshaya le drugs ndena mali drug cha umuntu onemali hayi nyani
ndangena emsebenzini njengoba selapha emsebenzini ndaba notshomi kwayila i-friends ezibhemayo yabo eziphantayo futhi nje eziphanta indlela ephezulu yabo bomba eziyamosha ziqhaza zimosha ngomqondo yabo into ze laptop ziyaheka ntuntuni qhamna ndiyazoway ukuheka manje kubole kwi-ID yabo uhlezi kubhethe i-ID apha ezithinda nale yami iyafuna ndathi hayi ngeke bathi zisedi yakho yabo thina siboleka imali thina uma zonke siyaheka siyadini yabo bayaheka ngefowuni hayi nge-laptop sihlezi shayivele ngendlela ucofa ifoni ukhutha i-ID ucofa ukuthi yabo nto ingelile ntwana ayibo mina lazikwahantshe iyokhutsha sibuye sishayeni kufuna yami i-ID ndithi hayi nansi nami i-ID madoda yabo hayi bayenze lo wenzayo hayi imali icabe yami yagoloza bayavuma yami i-ID laba i-10 but hayi ngathi i-ID number yakho mhlawumbe okanye andazi mba khona imphazamisa yakho ndabo mba ikhona lento ibabhidhisayo nxaye boleka nemali umatshonisa nami ndizibolekele imali umatshonisa ndimxelela uba ndiyasebenza ndiboleka imali uzoyenza ntanzi uthenga ukutya endlini nakutya ani-600 kuyogembulwa ngayenye kuthengwa ama-drugs sihlala namantombazana siyazenzela nje kwathini yabo aba basebenza qha bayamosha mna ndabe ndisebenza ndiye futhi bethenga into ezininzi ixesha elininzi hayi nabo bathenga bandibonisa funa iindawo ezithizenza ukuthengisa ukutya nentontoni namantombazana ndabe ndisipana ndinxiba kakuhle waphela umsebenzi ngoba sendicross night ndingasalali ingqondo ithi kubaleka imke ndilibale uba ndiyasebenza nditshaye ndiqhunywe ndihlale imini yonke emzini womntu sihleli apha namantombazana aphithizela kuzothi kusophela idrag ndikhumbula uba emsebenzini xa ndithinde emsebenzini ayisangena emsebenzini ndaba yam notata uyacomplain bekhaya ndisabuye ndihambe ndilala yabo kwezi ndawo kutshaya kuzo ama-drugs nditholakala emathaveni ndilimele ndikwaziwe ntontoni wathi emsebenzini azimfuni kumntu onjalo apho zomanelove emanevali kutholakala endaweni zama-drugs sicela nje vele usihambele ndabacenga ndabe sendiboleke imali ndiyabaxelela uba ngeke ndiyacela nindibuyisele emsebenzini ndiboleke imali bathi azingendawo zibonele lo tata kodwa kwabe kungcono uba ndimane imali ndiyiboleka ndiyiphindisa andinika-ID yam ndiyiboleke ndiyiphindisa shuthi kuplani mhlawumbi yabo bandiplan baye mave simgxotha apha emsebenzini lo yabo ndayiboleka imali ndabe ndagxothwa ndabona yabonaka zoyimamela kwayile nto ke lo tata uba mna ndigxothiwe emsebenzini uzofuna imali yakhe mave ndibaleke kwalapha egoli gibele iteksi nabe ngixela utata hey tata ndiyicela ugoduka mna khona abantu abandifunayo abe ndifakele imali agibela ndagoduka zezi-drugs zandikhupha emsebenzini ndaya emakhaya ndifike emakhaya ke fike ngekho mntu ingcininzi yabo abantu abasekho ekhaya ngoba khona umakhulu wam watshona umnikazi mzi umama notata abatshatanga yabo phaa ndhlala khona kukuloo mama akho kwamama kukuwabo yena unomzi ePitori apha ahleli khona nendoda yakhe utata am ulapha eThekwini eVerelem akatshatanga utata ungumfundisi umama am ulePitori uhlala nendoda nakhona uhlala mntu ongutata khona nabantwana abancinci udadewethu ababini abalandela emveni kwam andazi mhlawumbi nasekhona ugqibele kudala uthetha naye efowunini kwase kweli cala lemali uba mhlawumbi ndimncole uba mama ndicela ndiphe imali hayi asiyithethi into enjalo hayi uyayazi ngaba ndiyatshaya ngathi nangamali mna vele ufuna utata komntama ufuna imali yoni bomba ingeke endiba ndinohlala emakhaya kwathili ke kunangokuba ndinyuke ndizapha eThekwini kutata ba nabe sebebomba utshintshile akasazenze ezaa nto zokuqhekeza hambe bamba inkunzi uvuthi ufuna amapolisa hambe leqo ndenyuswa wathi ndize utata until ngoku andikakamoshi kwam mntu andikakabambi kwankunzi ndiziphilela njengamatorho hambe ndichola amathini ndincedise umntu mhlawumbi ufuna uncediswa ndimlayishise umntu afuna umlayishisa nomthwalo kanjalo kwabantu badilive imithwalo ngezi moto zabo nje yabo yazi uyethembisa umuntu uma ekubuka yebo ngathi nje umfana oright hayi mna ngimoshakele ngathi umfana nje okuright okukhulayo hayi ngimoshakele yakhona ibini beziboleka kuma into zokwenza izweyi bemfethu sifuna sibolekele yawe yakho inkulu yokuqhawula ama-chain amahlafuni ndiphatha amahlafuni ongangami mosha ngawo senza uba impilo yami yaba njalo wena mhlawumbe ekugangeni kwakho nihamba nigqekeza ikuphi lapho enike nenza khona nje imali enkulu isamba semali usevabezwa
Yeah. Evabetho sayenza imali. Kwezabhodlela ayisayenza imali evabetho. Lezi nagcina senishawela zona. Lezi agcina seshawela zona ayisayenza imali. Sagcola itube ama-tube. Namabhodlela. Amabhodlela adlule nawo 20. Sasiphethe isuitcase 2. Iziport bag ezingaka nesuitcase linamasondo. Gcwele. Noma amabhodlela. Wadliwa yini la? Awuvesana. Nasi. Washiswa yini? Ngishiswe umlilo la. Ngesikhathi nge-25 sibasile kuzanda sihlala khona inqonqoyi la emgaqweni. La emgaqweni lento evuthayo. Yeah. Manje asinagesi. Manje ngithe ngisabasa la ngithela amaplastic la ngaphezulu ngizama ukulungisa. Wavele kwancamathela lo mbese lo engilungisa ngawo uplastic ukuthi ungachitheke emacaleni uhlala la ngaphezulu kwetoti thini le paint. Chithele esandleni. Savele isandla sabathi sifaka ucement. Saqina. Ngaya esibhedlela ngivela esibhedlela bangixebula isikhulu. Basixebula lo ngiya ke esibhedlela bengisiza manje bengifika nama-betadine nayo yonke into. Kodwa manje sithanda ukuba triple ngoba asivuleki kahle. Yabo. Yabo lesi sime kanjani? Yeah. Asivuleki kahle sime kanjani. Iqiniso lithi ukube awukho emgaqweni. Bengeba ngikho nje. Yeah. Kungathini ongakusho kubantu ngeyidakamizwa nobungozi bokuba semgaqweni? Mina into engayisho kubantu bro eqinisweni idakamizwa ibalekile yabo. Nje ukuqeda ikusasa lakho ngoba egcineni namathuba omsebenzi ambala ukuthi wathole amabhemi idakamizwa. Akukho nje lawe engaya khona amabhemi idakamizwa uzohlezi uhlupheka ngoba wenza into eyodwa. Yabo. Ubulala nje future yakho futhi nabalandela emveni kwakho bafunda into engekho yabo. Ayikho into ongayifundisa umuntu kahle kahle right ubhemi idakamizwa. Kodwa mungabe ungabhemi uningi wafundisa abantu ngoba uyaqhubeleka ne-life and akukho la ulimala khona. Thina sibhema siyalimala. Ama-arosta. Yebo. Nala engqondweni futhi yaphazamiseka amabhema ama-drug. Awufanshini njengomuntu onormal. Ngithi mina into engase ngisho kubalaleli kubaphulaphula ingase umuntu angangajayi drugs. Uyabona ngoba i-drugs azibuyisela sisindawo. Sibuyisele emva qha at the end. Mandibulele Nkosi. No asikagqibi Mhlekazi. Kushona abantu usuku nosuku ezidakamizweni. Uma ubona umuntu eshonele ezidakamizweni yini ayifike ekhanda lakho? Mbona umuntu eshona uba novalo first of all. Ngoba nawo umuntu ba gazi bamna kuzokwenzakalani kimi uyoyika ba enze banami ndizofa kanje. Ngoba inkinga iyenzeke ufe ungabulawa ngumunye umuntu ngoba abanye babheke basiyabulalana ne. Ungabulawa ngumuntu ubulawe yiyo i-drug le straight up emzimbeni xa i-overdose wayo. Sure. Ingozi yayi le. Yabo. Siwenze njani wabebulalana? Manje mhlawumbe umunye athatha imali yomnye robho omnye mhlawumbe kumele babakhathe imali. Akhuluma amanga omnye uthi imali wara kanti unamanga uyidlile. Babulalana. Manjalo. Futhi akuphephile la emgaqweni. Lutho akuphephile. Utata omkhulu noma makhulu yini anti? Utata omkhulu noma makhulu ngesiZulu umama ozala uma wami. Ugogo nomkhulu. Nomkhulu Utamkhulu. Ugogo kuthiwa umakhulu. Thina umamkhulu. Uyabona uma wami. Yebo baba. Udade wabo omdala ngithi mina mamkhulu kuye. Mamkhulu udade wabo kamama omncane umamncane. Lento tamkhulu. Iyasidida thina. Ngoba vele ingandidisa ngoba isiZulu nesixhosa asifani kodwa khona lapho ke sifane khona kancane. Yeah.
kancane ayithi nje kancane kuhluke kancane akuhlukile kakhulu kodwa mongabe ukwazi ukulalela yazi ukuthi le language iphansi yafana kancane nje ikhona la ichange ukuhlukana khona yeah mina ngikhuliswe ugogo nomkhulu uma wami ubesafunda isikole shothi uma wami ngithole esafunda isikole nobaba wami besafunda isikole bebancane ukuba khona kwami ngakhuliswa ugogo nomkhulu besizula ke ngaleso sikhathi bengekafundi ngiqale isikole sengiqala ukhalipha sengibamdala siqale isikole senimdala hlala le Rustenburg nogogo nomkhulu sasuka eRustenburg sawa Northam nje sisula yonke indawo sabe sazohlala emakhaya qala isikole ukufunda kwami emakhaya uma ubheka ukungena kwakho usumdala esikole njengoba uthatha ushaya izingane okungenza ukuthi wona shothi ubufunda nezingane ezincane kunami mawubheka ngabe kuyiphazamise kanjani impilo yakho ukuqala usumdala isikole ya ngasho ukuthi kungiphazamisile na uqala isikole sengimdala ngoba ezinye izinto bezinokungidina kanjalo ubona ukuthi kuyavela nokuthi yabo ngimdala phela naku ushaya ingane kuhamba kuvela nothi uyakhuza ngishaya naye lokhuzayo bengekho nje bengitshela mina eclass ngaphandle komem nothisha hlezi ukuthi hayi insiba hayi sobetha abanye abantwana hayi kodwa makuziwe incwadini qala ngiyacasha ngetafula hayi kunzima incwadini mama ayikho impendulo kathisha hayi uma qala khonjwa mina ngibheke emuva ukuthi wena ubheke emuva ngisho ukuthi ekushumi nanga manje ukuthi wena kathi into ephambili ushaya ezinye izingane apha encwadini kunzima encwadini okungenzeka kahle futhi ngoba nathi asifundile nabanye abantu bebebadala kuthina and i-answer kathisha ibengekho okungenza thina kuyayilimaza lento ingane ukuthi uyifake isindala esikoleni injalo kuyayilimaza impela ngoba ungena somdala esikoleni uthi uma ubheka uthi Daniel bancinci nabantu mbona bemdala ba nasePitori elo eJoburg eAlexander enseyithude ngafika eclassini noko ndabona bayibakhona abantwana kodwa hayi ngendima omdala abantu sibona ndimdala ngoba nengqondo le ibuyivele mawufunda nabantwana bengabantwana nyana aba ngoba this year na 23 years usemncane nje kodwa ndizoba manje semncane bakufake kanti unangaka iminyaka kufanele mbo wayeka ka grade bani ka grade 6 ayi ka grade 6 ubana mbo standard 3 ngufu 1 2 3 4 wafo ya standard bani standard 4 standard 4 because standard 5 grade 7 wafo futhi bese ndixelela uba ndiyaya kwa standard 7 kwa grade 6 kwalo kwa grade 7 yeah hayi ndaphuma esikolweni ngoba into ebengikhipha esikolweni kahlahle nami bese uzuba neyanto banxa ndifunwa ngabazali vele yabo okay sibuyele futhi emumva lapha ekutheneni uthi wena ubu close kakhulu nabantu abadala ukuthi ubumdala einganeni eclassini kodwa ngaphandle kontanga yakho ubungazwani nabo ubuzwana nabantu abadala futhi kunawo mina bendithanda ukuhlala nalamadala amadala apha kumoba emakhaya kanjani emakhaya abantu bambalwa bembalwa nje ngeke uthi hayi mina ngifuna uvana into engazama udlela uzovana umjutana 18 umthwebu na 15 kodwa khona imikho ozoyifunda la kuwe ngoba uzomane ukubonisana ezinye izinto ba wena kuyebewa ngathi ubona okay athi yona plan right le yokuthatha kanti hayo plan qha uyakulahla qalapho ke into uhambe nabo abadala manje kiwe ebholeni makubuye ebholeni kujumpa ama-fence abantu kutshontshwa ama-orange kungenwa zindlini zabantu kuyebewa uxa bayibona umntu beze iphethe yabona into ezimnandi uthatha abathi hayi kho mntu ubani ngene phaa umama phaa akekho ngazi uba wenza kanjani ngoba kuyamosha qha mna ndabe ndiyoyika into enokumosha uyabo kodwa ngigcine ndiba ngiyena naye besesoyikiwe ngoba baba abadala bendihlala nabo nkosi yawoyika leyo ndiphatha ilaptop yabo qhekeza yabo ndabotshwa kodwa ngoba heyi bese ngingase ukuzwana komuntu omncane zona nabantu abadala isiZulu sithi indlela ebuzwa kwabaphambili ukuzwana nabantu abadala
kungakwenza usheshe uhlakaniphe. Kodwa futhi uma uke wazwana nabantu abadala aba-wrong kungakwenza ukuthi ugcine nawe ukhula wenza into eyi-wrong. Ingane ukuzwana nabantu abadala kungayimosha kanjani impilo yakho ngokucabanga kwakho? Ya, ingane ezwana nabantu abadala oqala ithanda indaba ezikude nayo kwesinye isikhathi, into ezikude like ukwebo, yabo, nezinto emele uba akazenzi, yabo, kodwa yona sijaha uzenza ngoba hlala abantu abadala. Makubhenya ugwayi naye uzorhalela ukuva ugwayi, yabo. Kanti yena ezakhe ilanga zazikavumeleki bangatshawo under yabo 18 mhlawumbe njani under 18, yabo. Leyo ke into iyayenza ingxaki ngoba gcineni uba ngumntwana othanda izinto and at the end usheshe ufe okanye usheshe uphumelele ngoba ugijimela into zabantu abadala ubumncinci. Kanti ingane kufuneka ihlale ney'ngane, umuntu omdala ihlala nabantu abadala. Once ube ingane ethanda abantu abadala uzophapha uthanda into ezikude nawe ugcine sowuthini umotshakala. Ukhulume ngendaba yokuthi ubushaya iy'ngane, ubuhlukumeza iy'ngane okuyi-bullying. Yebo. I-bullying awuboni uma usayenza umonakalo wayo, kodwa uma uke wakhula uyawubona umonakalo owenzile ey'mpilweni zabanye abantu. Ungathini kubantu njengamanje abafundi ababhulisha abanye abafundi nabashaya abanye abafundi, lingathini lakho kubona? Mina ngasho ngithi umuntu obhulayo ngumuntu ongekho right, ufanele kususwa nje phakathi kwabanye abantu abalungileyo ngoba akafanelanga uhlala nabantu umuntu obhulayo abe yedwa, angahlala amayama because uyaba-affect ekugcineni, gcina sebeluza yabona ne-concentration yalento bezize ngayo, benza into ezibheke eceleni, yabo. Ngoba umnye uzoyika uma uqhamuka umetatazela alahle nezinto zakhe ngoba uyika le bhuli uba yeza, yebo. Ndingatsho njalo. Cha, sibongile ndoda. Yize umfishane ubufishane bakho sebahambe beze baphumela kwi-episode yethu imfishane, nesikole lapha waba mfishane kuso, yonke into yakhe imfishane. Nami ngimfishane. Nasemsebenzini waba kufishane ukusebenza kwakho. Yebo. Futhi ngempela zonke zomfishane nje. Inkinga leyo engadala ukuthi nempilo yakhe ibemfishane kusasa. Hey, lento izibona ngathi nengqondo yami bemfishane ngoba ngikhalisa ngathi. Hayi, thiwa ke uma uzisola ukuthi unengqondo emfishane usuke uhlakaniphile. Yabo. Ngoba umuntu ohlakaniphile, ngoba umuntu onengqondo emfishane akayiboni ukuthi unengqondo emfishane nje ethi uhlakaniphile. Kuyaphambana. So ujova kanjani wena, ubhema kanjani? Mina ngibhema ngefoil. Oh, uyachase. Yeah, uyabonakala. Uyazi usempilweni. Asikuphusha ukuthi ukwenze lokho. But bavodlokile abantu abajova hey. Ngiyisaba leyana mina ndona. Kodwa kuba ngazathi ungabe umtshela umuntu like uyamgxeka ngesixhosa. Umtshela ukujova correct ngcono ukujase uko. Yena wayeqaphela ba lento yokujova powerful kakhulu ngoba igijima ngeveins. Kanti ukujasa intuthu ihlala esifubeni nala ya kwi-veins yangena nje, kodwa yabo uma uyifaka kwi-veins straight igijima izapha engqondweni izaseyisiza ngepower lo ngoba ngoyisegazini straight, yabo. And yakhaleza ukubetha nenhliziyo, umshayo wokuqala usebenza inhliziyo nengqondo. Same time uwajova wrong, gijima yami ijova izokwenza ingxaki apha enhliziyweni, inhliziyo ithole seyibetha fast ime inhliziyo ufa. Ingozi into yokujova kakhulu, yena ndiyosabayo, ingozi kakhulu. Ngcono ukujasa noko uyovuba isifuba esingase sibe nengxaki kwenye ixesha. Isifuba ungabanaso andinawo right kurong but isifuba ingxaki. Ngoba ujasa lento imijovo igijima ngemithambo ize enhliziyweni yonke lento enye izapha ku-brain cell kanjalo, yabo. Ngoba umjovo uhamba ngemithambo, ingozi kakhulu. Kufanele sekwenze njani umuntu uma esejova i-private party? Hayi isuke kumuntu onemikhube, yabona.
Umntwana emikhuba ndo. Mucho brother baba isile ke ngoba adelele isile. Kwa hiyo nafuthi banento ezihlukileyo nje kwabanye abantu bomba isile le. Injalo. Ayikulungile ndoda. Uthe ugcina nini nobaba wakho? Ubaba wakho umgcine nini? Ubaba ngimgcine last week bengisekhaya last week. Oh uyaya ekhaya? Ngiyaya ekhaya. Uthe umfundisi uphethe liphi ibandla? Igama lalesonto lakhe ngikhohle bathini igama lalesonto. Futhi uye esontweni awujwayele ukuthi. Hayi esontweni ngiya kuye nje mangiyombona. Beke ngihambe. Why ungaya enkonzweni? Ngoba mhlambe usathane bengamnqoba lo olwa nawe. Indaba isonto ngalihamba ngisasemncane manje ngiba namahloni manje esontweni inkinga ngoba khona izasikhathi bakuthiwa sicela abantu abazothi abazombonga uJesu ukuthi ubenzeleni namhlanje yabo into enjalo nje izingeke ngoba mina nginamahloni okumaphambi kwabahlali ngichaza ukuthi yovele ngibe ngathi khona lento kahle vele ngakwazi ukukhuluma yabo vele faka be tsotsi lo nayo intombi man nayo uke waba nayo kodwa ngingaba nawo amaningi futhi amantombi la ingane ayingane anginayo useyichogwana kodwa usengumfanyana omncane nje. Hayi ngisemncane wona. No man kumele ilungiswe lento ukuthi uphume kulento le. Yebo ndoba ngiyafuna ukuphuma impela. Uma ukhuluma nabazali bakho ngokuphuma baye bethini? Abazali bami angakhulumi nabo ngeke ngayi rehab la ngekho. Iplo rehab wathi kuyona. Ingale Joburg. Le rehab nganguye le Joburg Alexander. Bengizama ungilokhuza unginika nama treatment wakhona la. Kodwa ngiphindele ema drugsini. Yabo. Yini yenzo wenze njalo? Indaba bayimpilo iphilayo ba mhlawumbe uphila kanjani. Ngoba mhlawumbe uzoqhubeka uhlale wedwa. Mhlawumbe uhlale nalabantu ababhemayo uyabuyela ema drugsini. Yabo. Ngeke uyeke total. Ngokucabanga kwakho singayinqoba kanjani izidakamizwa njengesizwe? Indlela esinganqoba ngayo labo izidakamizwa. Akuboshwe labo abadesayo. Umbuzo bayithathaphi? Umbuzo bayithathaphi? Nayi le eyangazi bayithathaphi. Ke ngilapha ingena khona. Kumele kuvalwe umpompi. Emvelo lo desayo. Aboshwe. Bonke nje. Nina bendlondle nophapha ekhanda kaMenzi indaba le nto memeza ngathi yakhalela ukuthi igula likaJama lichithekile awu nina bakaMbhudu Bomvu unjengegazi nina bakashishiliza kwelimaholo limhlabela imbedule nina bakadala inyembo awu madoda phansi engcobo uZulu liyaduma liyazongoma nina bomnaka namamfombatane le eSwatini uMakhosetive siyabingelela nina besilo siyanibingelela nina awu madoda bendlondle nophapha ekhanda kaMenzi lo bingelelayo uprofessor ngingwamkhize ngidabwa phansi kwaNongoma esigodini sabhe kumthetho ngisuke mangibingelela sekunje ngisuke ngibingelela kabi sengihamba mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluchungechunge siyacela ucindezele usubscribe button ucindezele nebell lokho kungakubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi makhona isiqephu engisiposayo izokenqeza ocingweni lakho uzothi mawungena ngaphakathi uzobe usitholela isiqephu sangalolo suku siyacela abantu bejoin membership ukuze kuzokwazi ukuthi uhlelo lethu lukhule lube sezingeni lomhlaba nakho engiyaye ngifise nje ukuthi ngikusho ngifisa ngathi ngakukhuluma episode neepisode abantu kabafani singakulethela omunye umuntu ozosinika iviki lonke singakulethela omunye umuntu ekofuna ukusinika u2 minutes ukuxoxa kwabakufani futhi igemegeme zabo akufani kodwa inhloso iyodwa ukuqwashisa abantu ukuqwashisa isizwe siyacela ukuthi kukhona konke sikukhulumayo nithathe lokho eningakuthatha ukuze nikwazi ukuthi kulekeleke izingane zenu
zingayitholi nazo zikulesi simo seyidakamizwa. Njengoba eshilo kumfanyana ukuthi yena ungene semdala esikoleni and mawubuka vele ngene semdala yiyo lento azoyibona eziboss einganeni eingangaye noma einganeni eingontanga yakhe ngoba yena usuke sethedlwe nokungaphazamisa impilo yeingane lezi ezisuke ezincane. So siyacela abantu bahambise izingane esikoleni ngesikhathi esifanelekile futhi nothisha bekugweme lento ukuthi bekufaka indoda endala phakathi kweingane ngoba leyo nto ingacorrupt izingane. Kufana nokuthi usisi omdala afakwe phakathi kweingane uzocorrupt izingane lo muntu lo. Njalo. Gcina izingane zikhulelwa kade kungakameli ikhulelwe ngoba seyihlala nomuntu oxoxa ilanguage yocansi zona bezinga umuntu nje akanikwe ithuba lakhe abakhule nje ngokulingana. Once nafaka imbodla phakathi kwabo ingane izoba nenkinga, kuzophazamiseka izingane, kuphazamiseke vele naye vele usuke sephazamisekile ngoba uthatha umunye uzongena into uyabhema phakathi kwalezi izingane ngithi uyiboss uyasatshwa zonke izofisa ukuzwana naye isondele eduze kwakhe zifuna uku-adapt isitayela sakhe lesasenzayo sokubhema. Sekumosheka izingane eziningi manje ngempilo yomuntu oyedwa. Siyacela lezo zinto siyicalculate siyiqaphele nabazali ababazali einganeni zabo. Siyabonga kakhulu mawusubuka ezwafika la kusho ukuthi sidla amaningi esakeni ngakho ke sengcenga.